uNokuzolo. Thina embhale thina singayithola imali njengengane zakhe, nina nithola imali yakhe. Nacabanga ukuthi fanele nize nimbulale pho. Sikhona esaxhumana nabo ukuze sikwazi ukuthi imali siyithole yonke ningatholi lutho nina. Isibindi sakho sisi. Isibindi sakho nancama ukuthi nize nimbulale nisihlukanise nobaba nomama nazi ukuthi akazekho. Nancama ukuthi nize nimbulale. Nanifuna imali nayithola ke imali. Sayithola sisi. Nathola mali. Ngiyasaba ukusho yazi. Kwakuyimali enzenjani? Kwakuyimali yasemsebenzini noma kwakwama lezi zinto zamapholisi? Kwakuyimali enzenjani le? Cela ukuthatha leli thuba kubingelele mbukeli weBlack Life TV isiqephu sesithi sikhipha iy'mfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Kunosisi oseduze kwami naye uze ngaleyo ndaba mbukeli. Uyazi-ke thina umsebenzi wethu uthi simuphe indlebe nje bese siyabona singamsiza kanjani ukuze whatever lokho asuke efuna ukukhipha akhiphe ngendlela ekuyiyona. Sawubona njani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila sithandwa sami. Kodwa sithandwa sami uqhamba ngiphi indawo yokuhlala? Ngisuka eMlazi sisi. Hlala eMlazi? Yebo. Ezakiphi eMlazi? Kakhulu lokisho elikhulu. Elikhulu. Ya sithandwa sami ufisa sisize kanzima kwaBlack Life. Okay, ngicela ningisize la ngifuna ukuconfessa la enganeni kamngani wami. Kahle kahle i-stepmother sakhe lo mntwana nomama lo owumngani wami. Shuso umngani wami uNokuzolo sahamba naye sayoshisa indlu yendoda yakhe ubaba walengane. Okay. Isizathu wayeseqonywe senokubhamba kanti umngani wami uyazi ukuthi ubhaliwe emafeni. Wathi umngani wami yazi le ndoda iyangilokhunja iyangibhampela manje ayisenzi kahle and isiqonyiwe and ngibhale emafeni ngathi lutho umngani wami yazini asibulali. So ke waplaniswa yimina. So sahamba ke noNokuzolo sathola ukuthi balele sababona bengena ngemoto salinda nje sahlala ngaphandle salinda sababona belala kucinga salinda isikhashana sabona ukuthi hayi njengamanje balele. Savele salayitha sashisa umuzi washa bashona. So ekushoneni kwabo ke kwaba amaphoyisa abasola bokuqala nje kwaba imina nomngane wami wavele sasingahlukani and kuyazi ukuthi lo sisobelapha endlini uba ngindoda naye yebo lonke. Asilandela ke lamaphoyisa mayisilandela leli laliphethe icala ngavele ngaqoma yezwa. Mangiqoma leli phoyisa ngenzela ukuthi sini manje ukuthi leli cala nje lingabibikho. Ayiqoma leli phoyisa ngilitshela ukuthi lalela wena le mali mayiphuma lapha eClaim umngane wami uNokuzolo ngizokunikeza. Nangempela ke mayiphuma imali nginike iphoyisa nginike iphoyisa njalo nje uNokuzolo wangihlephelela ukhathi ngimnike. Manje inkinga enginayo imali siphelile iphoyisa selifuna ukwenze njani? Ukhipha indaba phela manje imali angisenayo anginayo ngisho into engizolala ngidlile sisi. Serious anginayo ngisho into engizolala ngidlile and njengamanje phela indaba izofika enganeni. Ngifuna ukuconfessa enganeni ngexolise kuse-early nje ingane ngoba ngiyazi ukuthi izohayiza ngoba hleze sinayo nje yazi ukuthi singoma bayo even ngisho nami umngani ngami stepmother sakhe. Yebo sisi. Manje uNokuzolo uphi? Unqabile akafuni nje akafuni manje lento idla mina yangidla sisi yangidla nje. So either way ukusho la ekhaya kule platform or iphoyisa allow iphoyisa ukuthi likusho still uzoboshwa kithi. Ya kodwa manje sengifuna ukuthi makufika leyo ndawo leyo ukuthi ngiboshwe kodwa ingane sengikhulumile naye. Ingathuki ingane ukuthi hawu nomama usithandiwe ungayibulala leyo. Yebo. Manje ke uzoba nenkinga ke kumntwana. Ngicabanga ukuthi asenzeni kanje azama ukufanele umntwana simuzwe ukuthi sanjani udaba. Okay. Mbukelo Black Life yalichaza udaba usisi ufuna uconfess enganeni ayitshela ukuthi konke lokho kwenzeka kubo kangane kwakuyimbangela uyena nomngani wakhe ngoba bangindoda noma wengane. Am I correct? So asimnikeze ithuba ukuthi akhulume nengane sibone ukuthi sizophuma naye isisombululo kulolu daba. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli weBlack Life TV isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Udadewethu ukwelibeka udaba lakhe bafowethu kodwa manje khona la ngisala khona before simfonele umntwana bengifisa ukwazi sithandwa sami umntwana uzalo ba? Umntana uma wakhe washona samncane. Wayesekhuliswa ke umngani wami lo uNokuzolo. Uzalo yena i-boyfriend kaNokuzolo. So umuntu wahamba ngezandla senu ubaba. Ubaba. Ngoba namshisa nomuzi. Samshisa nomuzi.
Okay, umama yena wayevele sekade ashona. Wayekade sashona ngimazi. Oh. Angimazi. So yikho ufuna ukonfessa umntwana. Yebo. Umtshele ngesenzo sakho nodad nomngani wakhe nasenza kubaba wakhe. Yebo. Umntwana akazuza uhlala phi njengamanje? Umntwana uhamba ehlala ehlobeni, akanalo ekhaya. Ngoba kumgcina kwami behlala eClermont, kwaDabeka behlala ku-aunt wakhe kumgcina kwami. Asivele simfonele sandwa sami. Yebo. Singayidonsisi. You have reached the voicemail. Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila sana sami njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Ukhuluma nomlangeni Magasela, ngikufonela ngikwa Black Life TV. Ngisohlelweni olubizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Angazi noma ngaba nasisikhathi insana sami khona usiso seduze kwami ofisi ukukhuluma nawe. Ya, ngaba naso isikhathi ngakhuluma. Okay, ngicela ubamba kancane ke mama. Hello. Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila sithando sami. Ya. Ukhuluma nomngani kaNokuzola la u-aunt wakho lo munye ohleze ehamba noNokuzola. Yes. Sisi nginodaba bengifuna ukulikhuluma nawe bandla, yazi olungekho luhle bandla mama. Ngiyacela ukuthi mangalikhuluma bandla Nkosi yami ungangizonde sisi. Uyakhumbula ukuthi ubaba wakho washa nendlu benentombi yakhe le ayihlala nayo. Ayisehlala nayo. Ya, into engayikhohlwa kanjani ngiyayazi sisi. Washiswa yimina ke noNokuzola. Ithina samshisa ngoba sasifuna imali sisi. Uthini kimi? Awuphinde futhi? Hawe ma, kithi mina sisina. Bandla sisoncane. Angizwa lento zami ukuchaza mhlambe ngilele. Awuphinde mhlambe ngizokuzwa usibili uma ngabe usuchaza. Ngithi ubaba wakho nentombi yakhe le ababehlala nayo. Umuzi loyana washiswa yithina khathi bephakathi ngoba enasa sifuna imali kababa wakho sisi. Nanifuna imali, ubaba wengena imali eyenze njani nani kade nifuna baba? Yasemsebenzini. Ubaba phela wengena. Yasemsebenzini. Nanifuna imali. Wayembhalile Nokuzola. Thina embhale kuphi? Thina singayithola imali njengengane zakhe, nina nithola imali yakhe. Nacabanga ukuthi fanele nize nimbulale pho. Sikhona esaxhumana nabo ukuze sikwazi ukuthi imali siyithole yonke ningatholi lutho nini. Isibindi sakho sisi. Isibindi sakho nancama ukuthi nize nimbulale nisihlukanise nobaba nomama nazi ukuthi akazekho. Nancama ukuthi nize nimbulale. Nanifuna imali nayithola ke imali. Sayithola sisi. Nathola mali. Ngiyasaba ukusho yazi. Kwakuyimali enze njani? Kwakuyimali yasemsebenzini noma kwakwama lezi zinto zamapholisi? Kwakuyimali enze njani le? Mina nifuna. Yonke nje imali sayiqoqa. Okusithi kahle ubaba wakho umngani wakho engamthandi. Ubaba wayekade ufuna imali zakho. Ubani wafika nelisi lokuthi kuzikula ubaba. Thina sihlupheka kangaka. Uyalazi sisi usizi mina engidlule kulona. Anginalo mina ikhaya simangasini. Anginalo ikhaya kuyimanje ngiyazama sengizama ukuthi anginalo ikhaya. Wena uzofika zothi wena uyaxolisa nje ayikho phela engizoyenza Nkosi yami. Uxolisa kwakho uzombusa umuntu ofile uzombusa kodwa nje bengithi angiconfess phela ngeke savuka vele. Manje lindele ini ukuthi ngithi ngiyaxolela. Yona into elindele le. Andiphoyisa njengamanje lifuna ngisho ukungibulala lifuna imali angisenayo imali yokumkhokhela noNokuzola akafuni ikhulunywe le ndaba akafuni. Iphoyisa la kuphile lifuna ukubulala mina njengamanje imini efuna ngihambe ngiyemaphoyiseni ngena manje amaphoyisa. Njengoba ukhuluma lento ekhulumayo ngizokurekhoda namanje ngihambe ngiyemaphoyiseni ngiyosho into wayenza kubaba. Ngiyacela ngiyacela ungayi bandla khona iphoyisa engalikhokhela imali angihlezi ngilikhokhela njalo emalini kababa wakho ukuthi singaboshwa ngiyacela bandla. Manje pho siyahluleka ukulikhokhela mina ngena lapha. Angisenayo imali kodwa nje ngiyacela ungangizonda bandla ngiyaxolisa sisomncane ngiyaxolisa sisangazi ngangenwe yimuphi isathana ngazi ngangenwe yiliphi idemoni ngiyaxolisa bandla. Ngicela ungilalele sise kahle ungizwe ngizokusho kanye lokho ngizokusho.
wena ngoba ungasenazo imali usukwazi ukuthi fanele ubuyele kumina ngoba nake impilo isikushayile mina nangicabanga unembeshe yangihla siyakulaleka lalela wena ungumbulali wena ungazikhalisi ungazami ukuthi ungazilinga uqale ukuzikhalisa ngoba nangelanga lomngcwabo kababa nani kade nikhala manje angizosibhayi stop sokuthi namanje uyakhala ungazikhalisi iyodwa into engizoyenza ngihlupheke kabi mina ngisizilile ngale ndlela ngasizila nengane zami ngasizile mhlala emzini nabantu ngihlala ehlobeni ngihlupheka ngingenalutho nani maze ngicabanga ukuthi mina khona ama-ID yami lapho khonani khona into zengane ngahlupheka ingane zami zangaba ne-difficult ngamane nashisa umuzi mina funa ngithi kanjalo nje ngithi ngiyaxolela sisi ayichani icabanganga lento mina kusasa ekuseni ngivukele emaphoyiseni ngiyobopha that's all noma ungaxolisa uzuthini ingane zami uzosala nobani kufanele ucabange lokhu ekuqaleni kufanele ucabange ayikho into engizoyenza mina ukuvukela emaphoyiseni nje ngiyokubopha phela cabanga ukuthi nawe ukulindele lokuthi kuzokwenzeka kodwa phela indoda wangasiye yami kanokuzola mina ngibopha nokuzola kwangesiye yakho pho ongenelani lapho wena wawufakelani lezo zinto angithi kade ngithanda imali nayithola imali nadla kahle sahlupheka thina sihlala singenalutho ubaba uhambile kade kwazi ukuthi asenze izinto asakwazi ukwenza lutho wesikhathi mina nazi kahle ukuthi mina ngisebenzi ngaleso sikhathi ngiphila ngemali engane uvaleka imali engane kusho ama-ID uyakwazi sisikushizile impilo zami izindodo usenje zange nginike lutho mina ngaphandle ngisimanga seyinqumuzeni nini engayithatha lalela anginalo uxolo lakho ngiyayivala futhi nale phone anginalo nje uxolo lakho nomncane uphi yena lo muntu okade uhlangene naye akekho la unqabile mangithi asize angimazi ukuthi ukuphi hayi awukwazi phela ukwazi ukamazi chomo wakho kusho nizophendula kahle usuphendule emaphoyiseni ne kodwa geli kusiyami ingane zami ingane zakho thina besiyingane nathi angithi nathi siyingane ba wacabanga lokho manje ufuna umsebenzi ngenzele yonke into eyifunayo mase kuze ingane zakho kufanele kushibilike kuze kahle mina ungazange uzicabangela uyadlala yazo nesikhathi sokudlala lento iseyinhle kabi ngisathi mangicabanga namanje ukuthi mina nginalo ikhaya anginalo lutho wesiphathi angikwazi ukufuna umsebenzi angikwazi kwenza lutho ngiqale ekuqaleni yonke into ngiqale ekuqaleni ngishithi ifikede zami ethi angeke ngeke mama ungangibusele emuva lalela ungalinge nje uzongibusele emuva siyeke lento esikhuluma asiyeke wena lindela amaphoyisa noma inini uzokhomba umngane wakho ukuthi ungakuphi sharp Yo, how do you feel? Ngisazi ukuthi ngizokwenza njani mina singaphela phela bengizama ukuthi ngixolise naye kufanele ngoba umuntu angixolele bengizama ukuxolisa njengamanje mayise ngilahla kanje nephoyisa nali ngapha angisazi ngizokwenza njani ngisazi serious ukuthi kumele ngenzeni njengamanje ngoba phela ngiyaxolisa kanti yini asefuna ngiyenze lo mntwana kodwa yami understand ukuthi uqhamuka nayo yonke lento ngiyamuzwa phela ngiyamuzwa ukuthi adlule kuyona ushani ngamuphi unyaka lo muzi hey sekudala kwaku-2014 wafanele astruglisha afuna ama-certificate ishila ama-ID yabo nje kanicabanganga samfunisa nimfundisa niyazi ukuthi nini cause of death ayijomi kodwa-ke akona umsebenzi wami zokujaja mina ukuthi ngikusize ukwazi ukuhlambuluka lokho ufuna ukukhipha kuwena uma ukuthi usuconfessile ngicabanga ukuthi sithandwa sami ngasi konke ngahamba kahle ngiyabonga sisi hopefully uzowehla umoya emntwaneni mhlawumbe angawapress ama-charges kodwa nje if ukhona umuntu oshonile iyinkinga ngempela leyo nto but angifuni ukuthi ukuthini bukele Black Life yamuzwa kusisi uzamile ufonela undodakazi ayingeke usakhala namanje ipain isakhona nje isa-active ihleli nje kolapha ko-98% walahlelwe into ey'ningi kakhulu azange ecine ukuthi bamthathele umzali kodwa baqhubekile baze bamlahlela nama-ID yakhe wafuna aqale yonke into bumped and nje bechazisa ukuthi wayekhona emsupporta emeseka isikhathi efuna lezi zinto kodwa kushintsha ukuthi akanababa because of them thina-ke kwethu la kuphela laba fethu sicela bandla ukuthi siphinde sibonane kwi-episode elandelayo ungakhohlwa kokusubscribe njalo la usubscribe ukuze njalo uma khona ama-shows aqhamukayo bese uyayitholela khona la kwa-Black Life TV mina Mlangeni Magasela ngiyayiteta inkundla ngimthanda ibhata mouth
Life TV.